Siyabingelela nonke bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangaleli thuba leli asiphe lona lapha namhlanje. Kuyintokozo ke ukuthi sibe nani nangalolu hlobo. Namhlanje ke we are joined by umama Mamkhawula. Nizomkhumbula ke sike saba naye la wayesilandisa ngobufakazi bakhe. Namhlanje ke sinaye la, ngixolise nje ukuthi asiveli kanye naye ngenxa yezathu ezithile ke zokuthi asikhonanga le studio, asibatholanga namhlanje, but ngenxa yalokho sasithayi umlayezo ke awukwazi ukuvinjwa izimo ezithile ke esihlangabezana nazo. Sazama kwenza indlela ezithile ukuthi kodwa kugcine umlayezo ukwazi ukuthi uphumelelile. Mama, ngithatha ithuba ngikubingelela mama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen baba. Sabingelela egameni likaJesu. Konke mama kuzojwayeleka. Yeah. Sibingelele nje nabazalwane nabantu bonke ababuka le podcast. Amen. Siyambonga kakhulu mama uNkulunkulu. Ngalelela langa mhla sinawe lapha kwaba mnandi kakhulu. Yakuphatha kanjani le episode yethu? Hey, uNkulunkulu wabamuhle kakhulu baba. Angifuni qamamanga, uNkulunkulu ehlelela into zakhe. Waba muhle kakhulu noma sengibuyile buningi ubufakazi. Baningi abazalwane abangithintile, kunobufakazi nje ngizobuthula masiqhubeka. Yes. Amen. Baningi abazalwane abasizakele futhi baningi abazalwane abasadinga futhi usizo. Into enkulu kakhulu abantu bebafuna ukwazi ukuthi siwa nqamula kanjani ama-altar. Okay. Yes. Okuyona nto ke engibuyisile ukuthi ngingabashiyi belenga kodwa sithathane step by step ngokusizwa inkosi. Amen. Mama, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyazi ukuthi nami le episode ngiyengazinika nje ithuba nami ngicheck ama comments wabazalwane abanye indlela bebekhombisa ukuwamukela ngakhona umlayezo nokusivezela nje a different dimension about spirituality, maybe let me put it in that way. Amen. Yes, so uNkulunkulu samdumisa kakhulu mama. Banamhlanje ke sinawe lapha namhlanje mama, sazi ukuthi yini le inkosi ekuphathise yona futhi ke namhlanje. Ngiyazi ukuthi into yakecatch up kakhulu ngale langa kwakuyinto yokuthi walala umprofeti. Yes. Wavuka usuyisangoma. Amen. That was very caged to abazalwane kakhulu. But ke namhlanje sinawe mama, namhlanje siredu kuzwa lokhu inkosi ekuphathise khona mama namhlanje. Amen. Amen. Okay baba. Ngaphambi kokuthi siqale ngifuna ukucacisa la kunombuzo mase ngibuyele emuva owangibuza ukuthi konje mama waphuma kanjani ebungomeni. Yes. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngithinte ngidlula kakhulu abantu aba-understanda. Yes. Ukuphuma kwami ebungomeni baba, ake ngithi nje mina i-salvation the way it was introduced. Remember, mangibuyele emuva, I was a Christian. That is why I woke up a prophet. I slept a prophet and woke up a sangoma. I was a Christian prior. So now uNkulunkulu mayese engenzela umusa again, kwafika nje uJesu endumbeni yami. Yes. Ngiyisangoma nje ngiqedile, ngiyakhumbula sasibuye ekhaya emzini ePortshepstone. Ngathi mangibuya nje kwavele kwavaleka nje endumbeni. Kwangafika ama client kwathula kwathi tu. So ngazibuza ukuthi awu ingabe mhlambe sabangigadlile noma kwenzakalani. Uyabona ngoba nje ngangileso sangoma nje sisebenzayo esasicabanga ukuthi senza kahleke. So into eyenzeka ke kwathi kusavaleka abantu. So into eyangixaka noma abantu bethi bayeza kwakunoba nalento yokucikeka ngaphansi kwami. Ngicikeke kodwa ukucikeka kwakhona kwaku strange ngoba kwakungasukucikeka ukuthi mina qoba ngifuni kodwa kwakubonakala kwakunento eyenza ukuthi ngicikeke nje makuthiwa umuntu uyafona uzoconsulta. It's either ngizotha ngikho noma ngikhulume enye into. So noma ngithi ngiyaya lapha endumbeni kungasavumi ngangasakhoni. Kwangathi khona into literally engibambile, a very strong whatever eyayingibambile. So now until later on mangqala ukuvakashela uJesu. Remember, I saw a vision ngabona uJesu Christ emafeni. So this time I did not see Jesus Christ, but he came endumbeni yami. And makafika I felt him and I knew ukuthi it's him. Yabo. So makafika into oqala awayenza. Remember I said to you baba nganginama wangitshela ukuthi by that time he did not say
lento engizoyisho kodwa wayisho after. Yes. So wathi kimi I had 37,000 demons in me. Yes. So now wonke lamadlozi in a twinkle of an eye makafika wonke gone. Wonke I was totally delivered. Wonke. Yo. Gone. Mangithi mina in a twinkle of an eye hey bo nalaba bengibathembe kakhulu ngazi ukuthi yabona mangiphethe laba. Yeah, yabona. So kuningi nje angithandi ukuchaza isite lobungoma ngoba akusila inkosi ngibizele khona. Kodwa futhi kuye kufika ukuthi sometimes abantu baye bacabanga ukuthi mhlambe mawuye kubungoma hayi vele wena boyimbumba uyabona. Kunento engikhohlwe bengithi ngizokubonisa izithombe baba. Mhlambe uNkulunkulu ngelanga wesiphi ithuba ngibabonisa izithombe zalento engikhuluma ngayo ukuthi ngangiyiyo ngempela. Yes. Uyayibona ngangiyiyo ngempela akekho umuntu oba yimbumba anamademon ay 37 noma 37,000 or anamadlozi awu 37,000 yabona. So uJesu Kristu wafika ke endumbeni yami wafika 3 days baba. Wafika kuLosithathu ngikhumbula ngisho ikhathi wafika kuLosine and then wangafika ngoLosihlanu wafika kuMgqibelo. Okay. Yes. So uma ufika ushintsha impilo yami completely. After seshintshile impilo esekhulumeni nami I was never the same anymore. My life changed altogether. My life changed. There was I felt the presence kaNkulunkulu empilweni yami that surpasses all understanding. Yes. My life just transformed. Yabona. So indlela ke engayeka ubungoma ngayo ekuyekeni kwami ngashisa ngisho indumba. Last time ngachaza ukuthi ngize ngishisa indumba kwagula ingane kulela ukufa. So ngathatha indumba yonke. Ayikho ngisho nespoon ngisho nani engangiyisebenzisa imithi yonke into engangiyisebenzisa ngashisa konke. Futhi azange ngize ngihlanye ngisho lokho baba ngoba amademon obungoma astowed baba. Yeah. Asile and angiphakamise ubungoma kodwa ngifuna ukuthi uma uyisangoma awuzi ukuziyekelela. Because uma uziyekelela uzolimala. Yeah. You know, because now remember you are dealing with the marine spirits. The marine kingdom itself, you know. Yes. So uyamdinga umuntu ozominister deliverance kweni. Yabona. Uyamdinga uKristu ukuthi akukhulule. So that is why abanye umuntu makayeka uyahlanya uyagula ushonela abantwana but mina after Jesus Christ came akekho umntana wami washona prior ngake ngashonela umntwana akekho umntana wami washona azange ngihlanya azange ngibe nalutho baba nalutho akekho umntwana ogula ekhaya si right siyaphila sonke ngoba kwafika umdala wezinsuku wangikhulula. So ngifuna ukunika ithemba kuno mama oye wa responda lapha kuma comment ekhuluma ngokuthi usayisangoma bekhuluma isiXhosa. Esho ke baba ukuthi usayisangoma ethula ubufakazi bakhe indlela uKristu wamvakashela ngayo wabona umbono ebona uKristu ebuka abantu and bonke babayenza into ezingekho right naka babuka nje bewele esihokweni. So to cut istory sakhe uyafuna ukubuyela enkosini kodwa usaba ukuthi mhlawumbe uzohlanya uthi makayeka abantwana bayagula uyabona but uyachaza ukuthi wayumntana kaNkulunkulu. Ngifuna ukumtshela ukuthi ayikho into ehlula inkosi uJesu. Uma uNkulunkulu ekwazi ukudeliver mina with 37,000 demons it means there is still life. I can't say hope. Jesus Christ doesn't come with hope. Jesus Christ comes with total deliverance. So uJesu Kristu for the fact yokuthi uyafuna ukuphuma Jesus Christ has come for her. And uNkulunkulu uzomsiza uzomkhulula. So ngaphuma kanjalo baba up to today ayikho nje into engiphatha. Uyabona ke ngisangoma nganginogula kakhulu. I was chronic with anemia. Yes, it was very much severe. uNkulunkulu wangideliver. Ayikho into engiphathayo baba. I had ama ulcers. Ngangine inkinga yenhliziyo kuningi nje but uNkulunkulu when Jesus Christ came ngimbona ngimuzwa azange ngiphinde nje ngibe nento ngathi yangiphatha. Yabona so wangenzela umusa kakhulu ngathola umusa kakhulu. Amen. Hey mama uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu ngobufakazi obunamandla kangaka. Ngiyazi ukuthi ezinye zezinto mama abanye abantu imibuzo babe nawo. Yes. Into yokuthi bekade ngumuntu ohambisa ngoma
mhlambe nasekhaya kunama altari njalo njalo ngizidethacha kanjani kuzona zonke lezi zinto mhlambe nami angisesiyo lo muntu bekade uye before kodwa manje I feel ukuthi kunanezinto mhlambe ezingilandelayo from ama altari ahlukahlukene yazi kunomunye umzalwane okwafika lapha kwi show yethu khona lapha la ekhaya mangikhuluma nalomzalwane uthi ekhaya waqalekiswa ubaba wakhe esasemncane safunda u6 ngifunda u6 ko 7 waqalekiswa ubaba wakhe aso ngeke abe namntwana uthi mayithi ngeke abe namntwana lo sisi lona mayelokho ekhula nje iminyaka iqhubeka wazofika esigabeni sokuba intombi waqoma uqala manje ngathi ubana nabantwana uthi umntwana wakhe oqala ovele washona ngendlela angayi-understand walokho eqhubeka ke ebanama miscarriage uthi sebenama miscarriage about alako 8 so ngabuka ukuthi hayi no ayikho normal lento there might be possible ukuthi mhlambe kunane altar lapha ekhaya mhlambe kuba ukuthi mhlambe li in charge of these kids can't be ukuthi ungaba nama miscarriage awu 8 and yet no baba wakho naye washo wathi awuzu kuba namntwana I don't know ukuthi why ekhuluma ekuyiphi authority ekhuluma ona lamazwi lawo so ngizama ukubuza ke lo mbuzo ukuthi mhlambe omunye umuntu abanento mhlambe sengaba ukuthi omunye akakusiya indaba yabantwana it might be enye into ngizidethacha kanjani kuma altars nakulama rituals othola ukuthi sikhulele phansi kwawo okay baba I guess sikhohle ukukhuleka amen baba egameni kaJesu waseNazaretha Father we thank you uNkulunkulu wethu omuhle in the name of Jesus Christ baba sesifikile endaweni yakho Nkosi ngokulayelwa uwe nokuthunywa nguwe Nkosi yamakhosi moya ingcwele thatha indawo yakho in the mighty name of Jesus Christ baba wethu onamandla I'm just a vessel my Father I have nothing to say to your people I have nothing to say to your children but you alone my God uNkulunkulu wethu onamandla okhulumayo nabantwana bakho wazi abakudingayo you alone my Father knows their hearts and their needs my Father in the mighty name of Jesus Lord I pray for each and everyone ozobuka le podcast Nkosi uJesu egameni kaJesu baba wethu onamandla onezinkinga oboshiwe bayokhululeka abantwana bakho ngoba sekufike wena Nkosi there is no one that shall watch this podcast moya ingcwele that shall never receive their deliverance of Father. In Jesus' name, I decree and declare in Jesus' mighty name. Father, you said in your word, when you set us free, we shall be free indeed, O Lord. In the mighty name of Jesus. Father, we give you praise, Lord. You are God. You are holy. There is none like you. You are wonderful. You are faithful. uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Nakho konke okukukho uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni kaJesu. Baba wethu onamandla, thou art welcome in this place, O God. Take charge, Lord. Without you, my God, we are nothing. Without you, we cannot continue with this show, oh Father. Father, take charge and take control, oh Father. This is your place, oh God. Egameni kaJesu. Father, we thank you. Khuluma moya kaNkulunkulu ngendlela othanda ngayo simakade sezulu nomhlaba. Egameni kaKristu Jesu inkosi. Manje kuze kube phakade. Amen. Thank you, Jesus. Okay, Baba. It's what I came here for. Before uphendule nje mama, thank you so much for reminding me that yazi kuba ne-manipulation nje encane cawa sesikhulume nje isikhathi esingaka over 10-13 minutes because inqobo yethu la ekhaya ukuthi masiqala uhlelo siyathandaza but we thank God mama for ukuthi uNkulunkulu akurevelele lokho yes mama ngaphendula yes so iyona into engiyizelela baba because abazalwane kuma comments bebebuza kakhulu ukuthi uzihlukanisa kanjani nalemimoya uzihlukanisa kanjani nalama altar so ngifuna ukuqala la endabeni ya lo sisi lo okhulume ngayo so usisi lo okhulume ngayo kunephuthe silenzayo ke njengabazali sikhohlwa into yodwa baba whether umzali osindisiwe noma umzali ongasindiswanga last time when I was here I said life is more spiritual than physical so uma siphila singabantu siphila enyameni kodwa singumoya uyayibona lento leyo
So umoya wethu is attached ezweni lika moya. Yeah. Ngenxa yokuthi thina siumoya. Yes. Uyayibona. Kufana nokuthi uma umuntu efa baba kufa inyama, kahle kahle umuntu akafi isidalo. Uyabona. So abantu baphila noma ikanjani azi ukuthi hayi mangifa ngizobe ngifile. Umuntu akafi baba kufa inyama, umoya umuntu awufi. So now ngibuyele la kulento oyishilo ubaba kwamqalekisa wathi kuye akasoze abe nabantwana. Yes. Yes. Now remember God has put authority phezu kwabazali. You know. So now uma uNkulunkulu ebeka iauthority phezu kwabazali no Sathane he is a copycat kaNkulunkulu, you know. So into esikhohlayo singabazali irrespective of you are a born again parent or you are not a born again parent. Be careful what you say kubantwana bakho mawukwatile. Sometimes uthola ukuthi ubaba wayengasho ngenxa yokuthi he meant that, but he did not reverse those words. Sometimes usho ngoba ekwatile leyo nto leyo and maybe he meant it. So now this is what is happening in the Marine Kingdom. I am dealing with imimoya ngilusana nemimoya ya ku Marine Kingdom kakhulu baba. And the Lord has been revealing things. This is what it's happening. Uma wena babdlamini uthi khona manje mamkhawula wisdom. Yeah. Or uthi thingenza example ngomntwana uthi emntanweni wakho wisdom. uSathane amadimoni akhe ayagijima kakhulu noSathane bathi uma wakhe noma ubaba wakhe uthe wisdom ubaba wakhe uthi wisdom laphana in the Marine Kingdom bayakha if umntana wakhe usiphamandla bakha usiphamandla base mabaqeda ukumakha iimage kaSiphamandla bayibeka lapha yana bese bathi Siphamandla ubaba wakhe udlamini uthe wisdom. They are working towards you being less wisdom. You know. So that is why ngithi as abazali we should be careful of the words that we say to our kids when we are angry. Yeah. It's very important. Yeah. It's very important. So with usisi as long as usisi emazi uJesu njengenkosi nomsindisi ayikho into ehlula uNkulunkulu. Yes. Lithi izwi lenkosi uyakubuyisa okudliwa isikhonyana. Yes, he is the Lord our deliverer, and the word of the Lord says he has plans for us, plans not to harm us but plans to prosper us. You know. So now into okumele yazi ukuthi manje le nto ngoba seyiphenduke isiqalekiso noma ngabe ubaba wakhe meant ukumqalekisa noma ngabe he meant not ukumqalekisa, now kumele abese page lokuthi how do I break that curse. Yabona. So sizongena lapho baba ne. Okay ma. Yes, sizongena lapho ngaphambi kokuthi singene lapho ngicela ukubonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ngobuhle abenzile ngale podcast ya previous. Buningi ubufakazi baba abantu bangithintile. Ngithanda ukuthatha ngokukhethekile ubufakazi basise ngiyengize ngimushe ngegama. Yes. Yes. Usisi uye wangithinta ethathe inamba kuwe. So wase uyachaza baba ukuthi unenkinga. She has a spiritual husband. So now usisi had a spiritual husband since from she was 7 years old. Abanye abazalwane bazothi why manje usho ngikhulumile naye unginikile uye usesaxoxa wanginika imvumo. Yes. Nanokuthi futhi angithi awulivezi negama. Yes, I don't baba, think yes. it to a sound. So uma esechaza ke uthi kusukela ena 7 years. So uNkulunkulu wamenzela umusa wasindiswa a teenager or a young adult somewhere there. So now maya sindiswa, these spirits they did not go away. Uyabona. So now wakhula waze washada waze waba nomyeni. Uyabona. So usisi unomyeni ushadile unabantwana. Uyabona. Uhambile waya kwamanye amazwe wahamba waya koGhana wayebona koNigeria ngoba efuna usizo akalitholanga. So uNkulunkulu wamenzela iappointment ngale podcast ebesibuya kuyo. Usisi uNkulunkulu menzele umusa. I took her through ama prayers. I took her through ama fasting. I took her through ama deliverance, and then she completed the session at deliverance. She came with a very huge testimony baba. Because iziningi izinto bezimhlupha bokhona nenja emhluphayo ngathi bemgijimisa nje ubusuku bonke ebusuku every night this demon sexual demon bemhlupha kakhulu. So uNkulunkulu delivered that lady. She is totally delivered because of wabona i-podcast and wamthemba uNkulunkulu ukuthi this is her appointment with God. Yes. So uNkulunkulu wamdelivera. On top of that kwavuleka iminyango, she got a promotion enkulu emsebenzini.
yabona. Wow, So sizombonga wow, uNkulunkulu wow, ngalokhu wow. akwenzile, amandla akhe. Thina sinamandla baba, we are just vessels of God. Umsebenzi kaNkulunkulu uyazenzela yena umsebenzi wakhe. So sizobonga lokho. So singene odabeni baba le deliverance, ukuthi siwanqamula kanjani ama altar. Yes. Ukuze sinqamula ama altar is a process. Ngizowasho baba, ngiyafisa ukuthi abazalwane babe namapen nento zokubhala. And if they can use what I'm saying, baningi abazosizakala. And then another thing, ngizoshiya nenamba yami baba ukuze This time around, yes, yeah, because many are asking for it. yes, bakwazi ukuthi bangangithinta kanjani. Okay. So now into yokuqala, when you start indaba yoku break ama altars, it's very important to close the doors empilweni yakho. Lonke uhlobo leminyango evulekile empilweni yakho uyayivala. Being a Christian, ngikhuluma nabazalwane. Being a Christian, because now you cannot do it deliverance ungamazi uJesu njengoNkosi nomsindisi, because Jesus Christ is the one that delivers. Yes. Amen. So now you close all the doors empilweni yakho, because as abantwana baNkulunkulu siphila kuneminyango ehamba ivuleke empilweni zethu. Sometimes we are not even aware ukuthi kunomnyango osovulekile. Number 2, into ozoyenza eyokuqala, it's a prayer of repentance. Repenting about everything and anything and asking for forgiveness. uNkulunkulu ezonweni engengazenza nengizenzile ngicela ungithethelele. Yes. You know, you go through inkonzo yokuthethelelwa kwezono. Okay. yokuhlambuluka kuNkulunkulu. It's more like it's cleansing yourself. Yeah. Yes. So abazalwane bakhale kakhulu ngama scriptures akhona. Last time angiphananga ngama scripture because not ama scripture ngawa quote but not in everything, because ngqena indaba yesikhathi. Okay. Usebenza ngesikhathi babulamini. So now prayer repentance bazofunda iverse elijwayeleke kakhulu baba, Psalms 51. Psalm 51. Yes, you do prayer repentance ngo Psalms 51. Mhlambe mama asiwafunde. Yes. Yes, asiwafunde. Ngazi noma ngifunde ngesiZulu noma ngeEnglish. Ungayifunda ngesizulu baba? Ngifunda ngesiZulu. Yes. Okay. Singivule ngalana ke. So asingavuma ukurojwa isitha, asiwafunde nje. Yes baba. uNkulunkulu kasisize. Ngibuyelana angangiphazamisi la. Ungafunda baba, because bengicabanga ukuthi sizoba se-studio kuyakhanya khona manje la. Oh lapha ubona. iBhayibheli lami lincane kakhulu. Sengikhohliwe phela manje, sengilokho ngiphethe ifoni, sengikhohliwe phela ukuthi sisendlini phela iBhayibheli lami liseduzana. So amahubo 51 baba. 51. Yes. Okay. Verse From verse 1. From verse 1. Okay. Isihloko sithi umkhuleko wowonileyo ebikisona ecela umusa kuNkulunkulu. Amen. Kumholi wokuhlabelela ihubo lika David ekufeni komprofeti uNathan kuye emva kokuya kwakhe kuBethsheba. Ngihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho, yesula iziphambeko zami ngobubele bakho obukhulu. Ngigezisise ebubini bami, ungihlanze esoneni sami, ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Isono sami siphambi kwami njalo. Ngonile kuwe wena wedwa ngokwenza okubi emehlweni akho, ukuze uthiwe ulungile ekukhulumeni kwakho. Uchache okwehluleleni kwakho. Bheka, ngazalelwa ebubini, umame wangithabatha esonweni. Bheka uthando, bheka uthanda iqiniso ngaphakathi enhlizweni. Wongifundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Ngihlanze ngehisophi, ngihlambuluke ngigeze ngize ngibe mhlophe kuneqwa. Amen. Amen. Ngizwise intokozo nenjabulo ukuze ethaba amathambo owachobezileyo. Fihla ubuso bakho ezonweni zami, wesule zonke izenzo zami ezimbi. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Amen.
uvusa umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahle ebusweni bakho. Ungangemungu umoya wakho ongcwele. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ungiphase ngomoya ovumayo. Amen. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zakho. Amen. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zakho nezone ziyakuphendukela kuwe. Ngikhulule ecaleni legazi uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu wensindiso yami, khona ulimi lwami luyakukuhubela ukulunga kwakho. Nkosi, vula izindebe zami ukuze umlomo wami ulande ngodumo lwakho. Ngokuba awuthanda umhlatshelo noma bengiza ukunika umnikelo wokushiswa ubungaye kuthokoza ngawo. Amen. Iminikelo kaNkulunkulu ingumoya owaphukileyo, inhliziyo yaphukileyo nedabukileyo uNkulunkulu awuyikuyidedela. Lenzela isayoni okuhle ngokomusa wakho, uzakhe izingange zaseJerusalem. Yes. Khona uyakujabulisa eminikelo yokulunga eshiswayo neshiswa yonke. Khona bayakunikela ngezinkunzi phezu kwe-altare lakho. Amen. Amen. So esinye iscripture baba siku Nehemiah ne? Okay. Nehemiah chapter 1 from verse 6 to 7. Nehemiah ngicela bayifunde bazalwane ekhaya baba. Ngicela baze bayifunde ekhaya. So iscripture saka Psalms 51 sicace kakhulu. Yeah. Umkhuleko womuntu ocela ideliverance, umuntu ocela ukukhululwa, umuntu ocela ukuhlanzwa uNkulunkulu. That is why I said umkhuleko kuNkulunkulu uqala umkhuleko wokuvuma izono zakho, umkhuleko werepentance bese umkhuleko wokuzicleansa. You know, the importance yokuzicleansa baba ukuthi uSathani angabi na any attachment. Ungathi soqhubeka nomkhuleko wokuthi uvala icapha bese uSathani alethe into empilweni yakho azi kahle ukuthi le isono kuwe izoyenza ukuthi le minyango ingavaleki. Ukuthi ngamanye amagama you need to go to the Lord so clean when you go and fight, because now umkhuleko we deliverance baba it's unomkhuleko wok break ama altars, it's a spiritual warfare. Yes. You are fighting against the principalities. You are fighting against the marine spirits. Uyabona? So uyadinga ukuthi ube pure, ube clean. Ngiyakubona. Bese ke kubalekile ke baba kakhulu ukuthi abantu bazi the root cause yama altar wabo. Because ama altar maningi, uNkulunkulu ukhulume nami ngama altar baba, maningi kakhulu ama altar. Maningi kakhulu ama altar. Kunama altar wesivumelano samazwe. Kunama altar uSathani wena uyenza uvumelana nomuntu noma uvumelana nenyanga into ethile. Bese ezweni lika moya bakwakhela ialtar ukuthi wena wavuma ngomlomo wakho. Wathi 1 no 2 no 3 esangomeni. Uyaphila nje awazi ubanjwa amazwi wakho owashwe esangomeni noma enyangeni ikuvumisa wona. Uyakubona lokho. Kunesivumelwane, izivumelwane eziningi. Do you know baba ukuthi ama altari uma usuka wena uya enyangeni uziyela nje uyo consult. Ngaphandle kokuthi unama altari wamadlozi wasekhaya. Now you have built yourself an altar kuwo wonke ama consultation that you have made. Because kujulile inyanga nenyanga inesigodlo sayo. So mawufika lapha yana ufika into oqala angeke uphume enyangeni igama lakho nesibongo sakho singaziwa. Vela Your clan ingaziwa ukuthi ubuyapi, imvelaphi yakho ukuthi ubuyapi. So uyaphuma wena uyaqhubeka uyaphila, but kunezinto ongazidestroyanga emuva. Kunama altar asamile anegama lakho ku. Amanye ama altare sivumelano ama altare emali baba. You exchange imali no etaxeni. When a little do you know ukuthi umuntu etax u12. Uyahamba uyaphila uyekhaya umangele financially it's not going okay. Umuntu iowner ye tax mafika umuntu echeckisa uthatha le mali enemijuluko yenu. Ahamba yoyifaka ealtarini lakhe.
ama-altari esiba ayenziwa emashop, abanikazi bamashop abanye babo bathwele. So umntana kaNkulunkulu uphila impilo yokuyihlanza, cleansing yourself and renouncing yourself every day. Those altars that seem so small, more especially oyimali la sithenga khona, abukeka kuyinto ukuthi iyenzeka every day, ungayivimba kanjani. But as a child of God kubalekile ukuthi uhlale uzicwila egazini and secure your territory and everything ekuwe. Imali yakho ayithi mayifike altering wrong ilshise lelo altar. Sibaningi baba eSouth Africa ngaphandle kwabazalwane kuphela, there's so much stagnant financial. True. Ukundlula kuqala, ungdlula esikhathini sabazali bethu. Sometimes we do not understand, uyasebenza but awuboni ukuthi imali yakho iyapi. Isho napho. Awuboni ukuthi imali yakho uyasebenza impela, akekho nomuntu waxabana naye wakhesa but hey uthi uyabheka hayi imali ayihlali. Imali ayihlali. Yingoba isikhathi esiphila kuso abantu banama altar wabo abawayenzile and imali iya exchangewa every day. Yes. And imali yafika esandleni sakho ibe nomjuluko wakho. Imali is very much powerful. It is circulating. So it's a prayer of renouncing yourself and cleansing yourself as in each and every day. Lwela ukuthi as a child of God, eyakho imali mayifika ifakwa kuma altarities and ayizilwele. Because imali ebuya kumntana kaNkulunkulu. You are touching something so powerful. Amen. I remember the other day I once shared about this thing. It's almost similar. Ngathi ngelinye ilanga ngishare nabazalwane ngathi you know the power of money is that ayikho imali singathi le imali eyabazalwane. Yes. Le imali yabangakholwa, imali yonke. Amen. Ithinto wonke umuntu oba ne-access kuyona. So imagine uthatha imali kade isemsamo. Yes. Mhlambe iushintshi somewhere leyo mali ibuye emsamo, and then you are taking the very same money uzoyifaka ku wallet wakho izoxhubana nemali kade uyisebenzile umjuluko wakho. Yes. Do you think nje wena ayikho into spiritual implication somewhere somehow? Definitely there is. Ikhona baba. Ikhona ake ngichaze njengomuntu oke waba isangoma. Uma umuntu efika ezo consult endumbeni yakho noma esigodlweni sakho baba. Umuntu ufika nemali ake ngithi umuntu ozohlola. Yes. Ufika nemali yokuhlola. Le mali yokuhlolwa baba, into yokuqala awunginikeze yona esandleni. Ask yourself why. Uyibeka phansi. You are not giving it to me. Subconsciously you are making an agreement with the marine spirits. Umoya ogimo amadlozi. And my source is the marine kingdom. So now le mali mawuyibeka phansi uyibeka to the marine spirits. And imali yakho bese ngiyasho ukuthi it's either kuya ngokuthi isangoma sisebenza kanjani. Mhlambe ngizokutshela ukuthi okay wena igama lakho ubani wakabani. Already your name has been mentioned ngenxa ukuthi uvumile wena ukuthi yes imina lo. Or when uzoshola ukuthi ngubani wakabani ozalwa ubani, and into yenzakalayo ngale mali kuningi okwenzakalayo baba, kuzofuneka isibongo sakho sakhabo mama, isibongo sakho sakhabo baba. Uyayibona lento leyo. So abantu they consult innocently, they do not know ukuthi they consult the marine spirits. So imali yakho it's no longer in charge of me. I'm no longer in charge of your mind, I mean to say. But there are spirits that are in charge of your mind. Aye, that's powerful. So now uyahamba ususindisiwe. Kade wawuya kubonyoni yamanzi, uya kubo manzini, uya kubo bonke labantu uconsulta kubo with your money. Uzol break lelo altar lelo. Go back and break that altar. The very same thing oyisho ukuthi imali inamandla. Yes. Uma uphuma le mali le ngiyayithatha ngifaka, it's either ngizoyifaka okhambeni, abanye bayifaka esikhwameni samathambo, abanye bayifaka ecansini ngaphansi asebenzela ku iyolala lapho. Why ilala lapho? Uyabona. So kujule kakhulu baba indaba yama altar. Abantu abaningi abaphumeleli esikhathini samanje siphila esikhathini la abantu baphumelela ngenxa yezithwalo baba. Abantu baphumelela ngenxa yezithwalo, abantu abaningi eSouth Africa bathwele, bakhimize emihle ngenxa yokuthi bathwele. So wena njoba ushilo ukuthi
usebenzisa imali noma imali iwele ezandleni zakho kanti imali yesithwalo segazi uyafika ekhaya kusho ukuthi le mali ngoba wena awuyena ngifuna ukusho something baba abazalwane bake bajwayele ukuthandaza abazalwane abajwayele ukukhuleka kubaluleke ngendlela eyisimanga it's one of the things umoya kaNkulunkulu bokukhala ngayo abakhuleka abazalwane baba yes ngifuna ukugcizelela ngikuphinde abakhuleki abazalwane umzalwane wazi ukuthi ngikhuleke ekseni ngilele umzalwane wazi ukuthi mangivuka ngikhuleke ebusuku mangiyolala abazalwane bakhuleka kuinkosi yamakhosi elele embedeni ngeside athi wara ekhuleka kuNkulunkulu kanti ubani lo nkulunkulu eish yabona because umkhuleko baba it's our communication with the Lord it's very important to pray because uyaphuma la ngaphandle baba mawuphuma uhamba ngeenyawo kunomuntu ebengimsebenza mina njengenyanga yabona bese mangiqeda ukumsebenza ngamsebenza ngemali ngathi kuyehamba ilahle impambanweni zeindlela le mali ngikhulumile kuye ukuthi umuntu ozothola le mali zonke lezi ichitho nalezi iqalekiso ehleli phezulu lomuntu noma kusekungasimali umuntu ozondlula la ozonyathela la ichitho neziqalekiso azehlele phezulu kwakhe uyandlula wena njengomntana kaNkulunkulu ongakhuleki mawundlula because now amazwi akhulunywa umuntu okhonza oyisangoma ayaphila baba ngisho ngasebenzisanga umuthi because isosi yakhe ibuya lapha ya okay ngisho ngasebenzisanga umuthi kangakanani sesebenzise umuthi ngoba umuthi nawo uyaphila uyamangala so nezinto ezikuphathayo wena kuza kanjani uyamangala ebusuku usalali so nazo zonke izinto because idemon alifuni ukuxoshwa emhlabeni idemon lifuna umzimba elizohlala phezulu kwawo that is why ngithi it's important as abazalwane ukuthandaza number 2 abazalwane ake sifundisene abantwana bethu ukukhuleka baba yeah kubaluleke ngendlela eyisimanga yeah sifundisa abantwana bethu at the young do you know ukuthi abantwana abajwayele ifone at a very young age umntwana ena 6 months eqala ukuvula amehlo sekayabona ifone ubona abantu bayascrolla nayo bahlakaniphe ngalendlela abantwana bamanje so when you think ukuthi umntwana angazi ifone but angalazi izwi lenkosi mawumfundisa uzomfundela lona umntwana uzomfundisa ukuthandaza umntwana mayiqala ukukhuluma umntwana mayesekwazi ukuthi mama baba ngilambile mfundise ukukhuleka ngisho sabafundisa amapopayi and bakwazi nokuyi-operate amafoni exactly we should teach our children to pray one of the things umoya ingcwele oye wayiveza kimi baba ukuthi abantwana babazalwane thina abazali abasindisiwe sisonile phambi kaNkulunkulu yeah abantwana bethu sibafundise ukuya enkonzweni abantwana babazalwane abasindiswanga abantwana babafundisi abasindiswanga bakhulela enkonzweni they know nothing about salvation they have no relationship with Christ lithi lenkosi wonke umuntu uyozimela phambi kaJehova so now lo mntwana uma ungamfundisi inkosi bangathi inkosi yamkhumbula ana 7 years uyapi eish madoda ngoba phela lo mntwana uzalelwe soneni asifundiseni abantwana bethu let's teach our children to have a relationship with Christ not having a relationship with phones lately phones are demonic baba true we allow our kids to watch everything and anything nami ngisenayo wami othanda iTikTok ngendlela eyisimanga you know and labantwana baba easily attached to familiar spirits they are not secure they are not protected we do not monitor them abantwana bethu are watching cartoons we do not monitor sazi ukuthi uPopayi right owangalesa sikhathi sethu wawu right things that they are teaching them as nama vampire kukhona enye cartoon abangibonisa yona izibulala I don't angazi lento ema cartoon like they are teaching our kids to commit suicide at a young age so kubalekile ukufundisa abantwana bethu ngevangeli bamazi babe nobudlelwano noKristu umntwana abe nesikhathi sakhe sokukhuleka azi ukuthi osukwini ngaphandle kokukhuleka ekseni nasebusuku during the day unesikhathi sokuthi uyamthatha uma kumntwana osamncane umyenzisa ama confessions it is very important your child shall be secured because lo mntwana esikolweni uhlangana nabanye abantu abakhonza abanye onkulunkulu and do you know ukuthi umntwana umzalwane ilight ikuyi
u-attracta konke ukungcola yet there is no protection. Eish. Bengindlula lokuloko baba. Yo. So Hey, that's sibuyela powerful, mom. Yo. yes. Sibuyela la endabeni yokuvala ama-altar. Number 1, njoba sichazile ukuthi i-prayer of repentance Yeah. and confessing your sins. Bese kuba i-prayer of cleansing yourself. Yeah. Ukuzihlanza ngegazi lika Jesu. Sikhona esinye scripture futhi engicela ukuthi abazalwane bangifundele sona. Okay. Laphana ku Galatians chapter 3 verse 13. You know, cleansing ourselves. The blood of Jesus is powerful more than igazi lembuzi, more than igazi lethwalo. There is so much that is happening in the world. You know baba, I so wish ukuthi as abantwana benkosi singayeka ukurelaxa ngalendlela. I so wish ukuthi ibandla lingavuka ebuthongweni. There is so much that is happening. Yeah. Yeah. So ke angazi noma bothi yalivula yini baba? On. Yes. Sibamba ngithi ngiyalivula. Okay. Mhlawumbe ngifunde nange-English. Yes, Galatians chapter 3 verse 13. Galatians chapter 3 Verse 13. verse 13. Okay. Fundeka kanjena ke. Ngiyusela. Technology. Christ redeemed us from the curse of law by becoming a curse for us. Yes. For it is written, cursed is everyone who is hung on a pole. It is written, you know. So Jesus Christ took isikhundla sokuba i-curse for us. So now when you pray, you're making these prayers, you are renouncing everything by saying, you demons. Another thing, baba, imkhuleko lo mkhuleko engikhuluma ngawo umkhuleko wokulwa. Awuzi ukukhuleka uhlele esofeni unethezekile. Because now you are challenging umbuso wobumnyama. And ukhumbuza uSathane ukuthi lesiqalekiso sibeke kimi ngisilahlela kuKristu because uJesu Kristu wathatha iqalekiso zonke. Yes. In other words, uSathane makathi uqalekisiwe sengibuyela nakusiso bokhuluma naye ngaye. Wena ubuyela kuSathane and say mina angiqalekisanga. Leso siqalekiso ngiyasithatha ngisilahlela kuJesu. uJesu Kristu wathwala ini iqalekiso zami. Cela ukuyifunda nangesizulu mama, Yes, powerful. uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho. Yes. Ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu Yes. ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenge emthini. Yes. Ukuba isibusiso sika Abraham ngoKristu Jesu sifike kubona abezizwe ukuze samukeliswe isithembiso sika moya. Yes. So now automatically baba when you confess these things to the devil and telling him ukuthi Jesus Christ carried my curse, automatically you are opening the doors zesibusiso empilweni yakho. Because lithi izlenkosi sabusiswa thina through Abraham. Yes. Yabona? Yes. So now you are allowing God to open the doors of blessings phezu kwempilo yakho. Ngicela abazalwane futhi bangifundele lapha ekhaya ku James chapter 5 verse 16 asiza ukuyifunda ne. So njoba ngishilo baba ukuthi it is important to know the roots. The altari lakho. Yes. Njoba ngishilo ukuthi kunama altari angafani. Last time baba besikhuluma ukunqamula ama altari wamadlozi. Yes. Okukuthi ngizobuyela kuwona. Okay. So now ama altari wamadlozi eza ngendlela ezingafani. Remember last time I said abanye abantu they suffer from ama altari because they were introduced when they were young. Umncane umntwana abazali they think ukuthi bak introduce kubo khokho nabomkhulu. With a lack of knowledge yokuthi they actually introducing you kuma marine spirits. Uyayibona lento leyo. So now uma wena ufika umntwana onesiphiwo. So now isiphiwo sakho as long as kungena uNkulunkulu onikelwe kuye, isiphiwo sakho si protected by God. Until umzali wakho akuthatha kisemsamo. So makayikise emsamo yena ukisa innocently but ngale into yokuqala that they target isiphiwo sakho.
ukuthi okay lo uNkulunkulu njobe emlethe la umlethe umuphi isiphiwo sokuthi uzoba umprofeti noma uzoba umfundisi noma uzoba yini noma lo uNkulunkulu umphile ukuhlakanipha ayikho into that he can put his mind kuyo ingenzeki. So now the devil is taking all your stars. Because now abazali they've given uSathani in a silver platter impilo yakho bathi na umntanethu simnikela kuwena. Uyabona? So uyakhula lo mntwana uya malfunction. Uyakhula lo mntana udom ngalendlela kanti imvelaphi yomntwana nesibusiso sakhe akekho dom. Yazi indaba yeyiqalekiso baba ijule indaba yama altar ijule ngalendlela yokuthi uNkulunkulu ungibonise ivision to the marine kingdom. Wangibonisa yabona ifridge lime kanjani? Yeah. Wangibonisa something engathi ice but njenge fridge. Okay. Uma wena ezumzali you take your child and lo mntwana introducer emadlozini in the spiritual realm lo mntwana bamvalela kule yanto engathi ice. So uyaboshwa amiswe kanje avalelo khona. So in other words kufana nomuntu othatha ubizo lobungoma uyathatha wena uyovalelwa in the marine kingdom. So ma operator aksa operate wena but go operator there demons in your body. So now uyavalela because uNkulunkulu angibonisa this vision. So umuntu uboshwa kanje enqunu bese aboshwe ngama chain bese afake kule yanto engathi ice. Okay. Yes. So now umntwana uyakhula la emhlabeni but impilo yakhe iboshiwe. And when you think ukuthi hayi kunomakhelwane okuthakathayo angisho ukuthi abantu abathakathi bakhona abantu abathakathayo vele but ucabanga ukuthi izinto lamashwa angaka onawo into zakho aziphumeleli uhambe bathi kunogogo wakho kunomkhulu wakho there is nothing like that. Uboshwe yile yami moya vesane vele ngoba wa dedicate wena uyayibona lento le. So now it's important, that is why it's important to know the roots ukuthi okay mina kwenzakalani empilweni yami. Yes. Go wonke umuntu baba oke wakhonza idlozi hamba uyoziqaqa. Uyakubona lento le. So now umntwana igift yakhe yathathu. Umntwana uyafail esikolweni. Umntwana uyagula now and then because there is no protection phezu kwakhe anymore. Umntwana uyakhula uba unyawupi. Because izinto zakhe zathathwa from ezalo. Now versus umntwana okukuthi was never introduced into any gods. Remember lithi lenkosi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Yebo. God is a jealous God. Not only a jealous God but a very jealous God. So now this is what is happening. Immediately abantu abaningi khona ke wangibuza ukuthi uNkulunkulu uma ekhona why abantu behlupheka? Why people are getting raped? So now na into yenzakalayo baba. Uma immediately wena you consult makunomuntu oshaya ngedolo phansi ukhulume naye lo muntu noma ungathi sithi masikhonza amadlozi sithi we do not pray to our ancestors. Yes. That's not true. Anything lithi iBhayibheli we do not bow. Yonke into oyithobelayo uNkulunkulu wakho. Yeah. Number 2 yonke into oyiphi isikhathi sakho uNkulunkulu wakho. Ngisazongena kuyo baba abazalwane koSathane uSirobhe is uNkulunkulu wethu phone. Abazalwane they are so addicted kwi-phone. But ngisese la endabeni yesiqalekiso ukuba noNkulunkulu uku-introduce abantwana koNkulunkulu. Yes. Yonke into ishayela idolo phansi uNkulunkulu wakho. Yeah. Uma sithi thina asiwakhonzi uma umuntu okhonza amadlozi athi amadlozi angikhuleki kuwe ngiyawa acknowledge but ucela ku awuceli kuNkulunkulu ucela indlela kuwe ucela yonke into awuceli kuNkulunkulu and you do not know ukuthi the actual people that you think you are talking to those are not labo bantu abekho nokuba khona lapho. You are talking to other spirits. You are introducing your children to other spirits. Yeah. Okungathi mangathi uNkulunkulu uvula amehlo akho wabone lamadlozi awakhonza ungathuka. I want to make an example baba. Angazi ukuthi how much have you been exposed to imigidi yezangoma or isangoma? Have you ever been exposed to isangoma maskiti? Yeah. Isangoma baba masizogida.
si ukushuthi uvusa idlozi Yeah. uyakhonya uvusa idlozi. So you transform. Uma ngale umuntu emuhle umamkhawula avela shintsha abe mubi. That's number 1. Number 2, akhulume with a strange voice. Now umkhulu wakho makashona lo bathi ungene kuwe baba. Ushona eyikhulumela ngevoice yakhe. Ushona uDlamini wenkosi emuhle. Why wena manje makuqala kuvuka uDlamini kuwena uba mumbi? Why na uDlamini eshona ekhuluma kahle? Ngifuna ukuthi abantu babone ukuthi lezi zinto esikhonza yazikho. You change and you speak with a very strange voice. It's because the spirit as imitator your ancestors, it's not a normal spirit. Yeah. It's a huge thing. Yeah. Esabisayo vele thusayo. That is why umuntu mayevuka idlozi uyathusa. That is why umuntu mayevuka idlozi ukhuluma ngenye sound because kuvela kusumuntu lento ekhuluma la kuyena. Uyakubona lokho? So now asibuyele la enqamuleni ama altars baba. Sesiqedile ngendaba yama roots. Yes. Yokuthi uqala kuma roots wakho from usesemncane. La abazali bakho introduce khona. Bese siyahamba ke siyonqamula ama altar. Ama altar uwanqamula kanjani? Ama altar uwanqamula ngokuthi so wenze lemikhuleko yokuthi yokusiprotector, yokusicleanser, yokuvala iminyango. Bese uqonda kuwe ngqo. Bese uthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha wonke ama altari awamiswa abazali bami okhokho nabokhokhokazi bami omkhulu bami anegama lami kuwo ngiyawa destroya ngegama lika Jesu. Ama altari baba amiswa ngegazi. That is why makuthiwa uya emsamo bathi thola noma inkukhu because the blood is very important in the marine kingdom. Eish. Noma songasayenzanga imbuzo wathola inkukhu, the blood is very important. Liyakhuluma. Yes, so it's important ukuthi ama altar wanqamule isivumelano sama altar sinqanyulwa ngegazi. The covenant of the blood, you break it with the covenant of the blood of Jesus Christ. That's when you confess the book lengishilo yaka James. So now igazi lika Jesu Kristu is the only blood ayele inkukhu bazalwane ayele imbuzi is the only blood that can break that altar. Yeah. So uthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha wonke ama altari amiswe ngegama lami. La kukhona igama lami khona whereby I have introduced myself or I was introduced by my family or by my parents. I break those altars with the blood of Jesus. And you do not break the altar baba from abazali bakho kuphela. Angisho ma break the altar will break her to the 4th generation yakho. Yes. And then la you reverse up to the 4th generation yabomkhulu bakho. Because now ama altari ahamba ngama generations. Okay. I'll break lawa la kuphela ubreaka nasemuva. Wonke ama altari uyawanema ama altari wamadlozi ama altari la nga introduce khona kwa 20 iphiwo zami ama altari wokuthwasa uyawabala wonke ama altari obuthakatha abanye bakhulela emakhaya la abogogo bayathakatha enebusuku uyalala wena uphuphe bekuthatha bakisa kuphi kanti ngempela uhambile vele uyasetshenziswa. So all the altars ezinegama lakho you break them with the blood of Jesus Christ. Ake sihambe siyofunda baba incwadi yamaJudges chapter 6 verse 25 ngicela siyifunde ke le and 26 and the book of Deuteronomy ne? Okay ma'am. Chapter 12 from verse 1. Abahluleli. Yes, the judges. Yes. Ngicela ukuyifunde ngeEnglish baba. Okay ma'am. Yes, ngicela uyifunde ngeEnglish. Oh Jesus. And Exodus. Oh Deuteronomy. Okay, vula Judges mina ngizovula Deuteronomy. Because mhlambi izosiza sibone. Okay. Chapter 6. Chapter 6. Yes, from verse 25. La uNkulunkulu ethuma uGideon ukuyokhulula abantwana bakaIsrayeli. Okay. Yes. So now umthuma ukuthi akahambe ayo phula ama altar wamabhali. Yeah.
yes angazi noma isizulu sami ngisho kahle Si-right. yes ayenziwe ubaba wakhe uyabona Verse 25. yes 25 and 26 Wathi ngalobo busuku uJehova wathi kuye, thatha iduna likayihlo nenye inkunzi eneminyaka eyisikhombisa ubhidlize i-altari likaBhali uyihlo analo. Ugawule u-Ashera ongakulo. Umakhele uJehova uNkulunkulu wakhe i-altari esiqongweni salenqaba ngokuhlelekileyo. Uyithathe inkunzi yesibili unikele ngomnikelo wokushiswa ngezinkuni zika-Ashera oza kumgawula. uGideon wayesethatha amadoda ayishumi nezinceku zakhe wenza njengalokho uJehova ekhulumile kuyena wathi lokhu ebese abendlu kayise nabantu bomuzi kuba angakwenzi emini wakwenza ebusuku. yes so lahleli lithi uGideon wayesaba yabona so wasiyawanqamula maliqhubeka ngiyalithanda lithi baba wa destroy uthi uNkulunkulu aka destroy ama altar lawa wabanye onkulunkulu amabhali makaqeda uthi bese ungakhela ialtar so now when you break ialtar lamadlozi baba when more especially abantu abasebungomeni yes labo bona specifically ngokusizwa inkosi I would love to take them through myself yabona I would love to take them through myself but mawunqamula ialtar ke uzenzela lamadlozi mawuqeda ukunqamula lelo altar lelo uwakhela uNkulunkulu altar so abazalwane they misinterpret awuhambi uyowakha umsamo endlini asinayo imsamo bazalwane singabantwana bakaNkulunkulu sisindisiwe thina asakhi imsamo ialtar baba ngicela ukulichaza yile sikhathi ozosikhetha wena ukuthi mina ngo5 o'clock isikhathi sami sokukhuleka. Okay. Uyayibona lento le isikhathi sami sokukhuleka isikhathi sami sokuhlangana noNkulunkulu leli altar lami noJehova hayi ukuthi kunekhona lakho lapha yana phambi kwefastera wena ukhuleka kulo cha but kusizani ukuwakha ialtar kusiza ialtar iba yicovering yakho ezumntwana kaNkulunkulu yes because those spirits maqeda ukuphuma azizi ukukuyeka but mele zikuthole ukuthi you are secured ebukhoneni bukaNkulunkulu so now uma uzo destroyer bese uthi hayi ngumntana kaNkulunkulu ngiyakhuleka kuzoba nezinkathi la ungavele ungakhuleki khona uvilaphi but uma une altar nesivumelano noNkulunkulu uyazi ukuthi by that time I have to be there mele ngikhuleke because now you cannot renounce ama marine spirits and think ukuthi they will just let you go scot free. It doesn't work like that. If there is one thing the enemy doesn't give up. Simile namhlanje it's not because siyakhona but ukusizwa imikhuleko. Yebo. The importance of prayer. Amen. Another thing baba kubalekile ukuthi abazalwane when they are doing lama prayers wokunqamula ama altar they should go to fasting. Ngiyengibafake ke abazalwane amalanga ku fasting kunamalanga uNkulunkulu angipha wona specifically with deliverance. Ukuthi umuntu I take people through up to those days and uNkulunkulu has been doing wonders. Bayasizakala abantu. Bayakhululeka abantu uJesu Kristu yabakhulula abantu. So uzakhela wena ialtar lakho. Jesus. Elesivumelwano noKristu. Yebo. Yes. So la kuma altars baba asinqamula ama altars wamadlozi kuphela. Kunama altars sexual altars. Sexual altars. When we talk about sexual altars baba ijule kakhulu because under sexual this name sexuality it's just an umbrella. There's lot under it. Under yon, yes. It's masturbation, it's kuningi ukuthi ama ishow yethu bukwa nabantwana baba. It's fornication, it's adultery kuningi. Uyabona lento le. So you go and break those altars. Because amanye ama altar anjalo asexually they lead to even go gay and lesbian. Correct. You know, because now Tina, we think ukuthi
uma uhlangana nomuntu physically ngomzimba wakho ni exchange umzimba kuphelela lapho. It's spiritual. So now you look back, why ngiyithinta more special sexual altars baba? Uma ake ngithi ngenza example uSibongile ethandana noSifiso. Uma uSibongile ethandana noSifiso, uSibongile ake ngithi usindisiwe. Yes. uSifiso akasindiswanga. uSifiso ukhonza ebandleni thizene ngeke ngilisho ngegama. Yes. Yabona? uSifiso ekhaya kukhonza onkulunkulu thizene. Uma uhlangana wena sowuhlangana noSifiso nibanyamanye. Uyabona? So mani banyamanye uSifiso was introduced ealteni lababhali. Ngingabiza amagama amabandla but specifically I'm talking about certain churches. Yes. Yabona? La kungakhonzwa uJesu Kristu khona. So uSifiso uma uqeda ukuhlangana naye wena Sibongile uhamba nawe. Ukuyo consulta lapha. In other words kune altari wena igama lakho eselikhona kulona. That is why it's important to break even sexual altars. Ish. Hamba khipha igama lakho kubo bonke abantu oke wahamba wayolala nabo. It's very important. Yeah. Because lento leyana uzomangala ukuthi wena kancane kancane umuntu omusha awukashadi but kune demon elikuhlulayo lomjolo. Kunezinto ongayinqamulanga khona la ungazikhipha ngakhona. You break the altars. Yabona? So after breaking the altars, okay, ake siqhubeke kancane ke baba. Ukufakazela nje kuleyo mama Yes. uyawuthola ukuthi kule ama altar more special sexual altars. So mhlambe kuyaziwa ukuthi la ekhaya kuyaziwa ukuthi ubaba la ekhaya okanye umkhulu wayenesithembu. Yes. Njengoba wayenesithembu nje thosi lento isigcinile okuyadlulela itholela bona abafana bala ekhaya yabona nje ukuthi isegazini lento akakwazi ngisho kuthiwa akakho uqonyiwe. Yes. Iwe ngathi ngaba nezintombi ezu4 5 you see. So yabona ukuthi it becomes more of an altar of the family. So yabona ukuthi omunye uthi noma esekholwa but yabona lento yokuba polygamous. Yes. Nakho kumlandelo ondisa ufana ukuthi hayi it's an altar mhlambe it's a family altar yakhona khona la ekhaya kuyinto eyakhulu yabona ukuthi ikulandela njalo. So ngiyakufakazela lento ishoyo mama uthothi mhlambe omunye umuntu makwenze best hayi yazi nomkhulu wakho enje. Kunjalo iqiniso kakhulu baba. It goes as far as uthola ukuthi emndenini thizeni baze bazibize ngokuthi hayi thina la ekhaya singamasoka. Yabona? And uthola ukuthi abantwana bakhona from emncane bangangishaya emzini wami Nkosi yami ngicela ukujika la ngakwakhawula. Abantu bakwakhawula baba bangamasoka kakhulu. And uzibone lento isho ukuthi it's true, it's very much spiritual. My last born una 10 years now. Lo wamntana loyana wayekwazi ukushela intombi ena 6 years. Iyo. Sasibhaqa ama letters wakhe very profound. Yo. Very romantic. Now you ask yourself ukuthi umntana ka 6 years ukwazi kanjani ukubhala amagama ajule. Wayebhala amagama ajule ngempela. Abhalela iclassmate yakhe. Not just umdlalo lo womjolo wabantwana ukushela kwempela kwabantu abadala. So it goes back kulento ishoyo ukuthi enye into ibuya from ekhaya. Breaking like setting yourself free from umoya wasekhaya. Yeah. Specific spirits asekhaya. Yabona uthi umuntu sesindisiwe but usabamba umoya wasekhaya. Exactly what you are saying. It's very important. Eish. Akasafuni yamthanda uNkulunkulu kodwa makudlula iskate amehlo akakhoni awavaleki. That's it. Ngiyabona so into enjalo nje. Yes ma'am. Amen. So bese siyithashile baba noma ngingayithashanga kakhulu ukuyo breaker taking yourself out of ama altars obuthakathi. Okay. Yes. Iwela nayo khona la. Okay. Mawuqeda ukubreaker those altars, you close those doors and you confess ukuthi these doors shall never open anymore, because ama altar ya oppressana lithi izlenkosi uma uNkulunkulu esekhiphe abantwana baka Israel eGibhithe wabaweselulwandle wathi lama Gibhithe niwabona
namhlanje anosoze naphinde sophinde. nawabona. So God was closing the door. So lithi izlenkosi wathi ama-chariots amaGibhithe mawangena olwandle olubovu uNkulunkulu walibuyisa ulwandle wawavalela khona. Eish. So uyavala with the blood of Jesus Christ. In other words, you are free. You are setting yourself totally free. Ukuthi noma kungathiwa liyafuna igama lakho to the marine kingdom lingatholi. Yeah. Yes. Lingatholwa at all. So ngicabanga ukuthi baba ngikhavila ngazi noma khona into obufuna ukuyibuza. Ngicabanga ukuthi mama kuyawenza umqondo kakhulu. Amen. Mhlawumbe okunye engaku encourage nakubazalwane kungaba into yokuthi whoever ongaba nombuzo mhlawumbe bangayibhala imibuzo yabo ukuze mhlawumbe uma sihlele isikhathi sazi ukuthi senze into yoku-attenda nama-questions wabo. Amen. Yes, mhlawumbe ungaba nombuzo nje akwazi ukuthi awushiye khona lapha, and then sibe sisezindlela ukuthi sikwazi ukuthi si-attende yonke imibuzo. But nje angazi mhlawumbe sekungaba kuwe ukuthi mhlawumbe ngoba mina mangathiwa ngifaka omunye umbuzo sengakudonsisa futhi Okay baba. Into beyenza ukuthi ngibuze ingoba khona into engifuna ukudlulela kuyona. Khulek. uNkulunkulu ngibizele emabandleni baba. Okay. To bring about corrections. Yes. Mina I'm just a vessel. So ngiyacabanga ukuthi le platform ele right. Yes. Yes. So uyakhuluma ke umoya kaNkulunkulu nami. Uyakhuluma baba. So uye wakhuluma i-date ngibhalile bokuyi 17 zika October, yabona. So ngibhalile la baba ngathi ukuthi God spoke to me about his will. And then he said his will should be done on earth as it is done in heaven. In heaven. And then wangipha iscripture vele saka Matthew, iscripture sisazi esomkhuleko baba wethu osezulwini. Our Father who art in heaven. So la kule verse elithi his will should be done on earth as it is in heaven. So now usethi ke umoya kaNkulunkulu intando kaNkulunkulu ayenzeki emhlabeni. Abantu baba emhlabeni wonke umuntu angikhulumi ngabazalwane phela. Wonke umuntu ophilayo emhlabeni akaziphileli. Wonke umuntu ophilayo emhlabeni udalwe nguNkulunkulu. Injongo nesifiso sikaNkulunkulu ukuthi wonke umuntu aphilele uNkulunkulu. Usethi kimi abantu abamphileli ngenxa yokuthi people who should introduce Christ to abantu abangamazi uJesu abantwana bakaNkulunkulu. Yep. But abantwana bakaNkulunkulu, how are they gonna introduce Christ ezweni uma bona ngokwabo bangayiphili intando kaNkulunkulu? Eish. So emabandleni intando kaNkulunkulu ayenziwe. In other words, bangixolela abazalwane because uyabona baba mangabe umzali ufika unabantwana uthetha. Yes. Uthi abantwana bakline wathola bangaklinanga. Mawufika awubuzi ukuthi ubani uzobuza ukuthi anklinanga ngani. NgesiSuthu sithi wa akaretsa ubabala bonke. So uma uNkulunkulu ekhuluma ngebandla uzothi ibandla lami uzothi abantwana bami. So laba okukuthi bayazazi ukuthi balungise bazosithathela imessage. Sengisho ukuthi abantu bangathi hayi lo mama lo wafika wasikhulumela into esingayazi thina siyayenza intando kaNkulunkulu. I-message le inabanikazi bayo. And ngicela abazalwane ukuthi sivume umoya wokukhuzwa. uNkulunkulu usabavusile namhlanje abaprofeti. Noma singathi abaprofeti asibafune ebandleni uNkulunkulu angakasho ukuthi akabafuni basazoba khona. So umprofeti baba umlomo between uNkulunkulu nebandla. Between uNkulunkulu nabantu. So uma kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzikhuluma ebandleni uzosebenzisa vele abaprofeti. Yes. So ngiyacela ezibandla sibe yinto eyodwa sibe ibumba. Ungabheki ukuthi lo mzalwane okhulumayo owaliphi ibandla.
because siwumzimba kaKristu. uKristu makebuka ibandla akathi amabandla, Yes. uthi ibandla. Thina yithi esidividayo. Uyabona? So mayethula imessage uzoyithulela ibandla. So le message imessage yani yebandla. Ibandla. uNkulunkulu akajabule ngebandla. Mangiza la kokuqala baba ngakhuluma ngathi uthe where is the first love? Ukuthi silulahleleni uthando lokuqala. Ngizokuphinda lokhu baba. Inqubo yasemabandleni kulesikhathi esiphila kuyo iyamlimitha umoya oyingcwele. Inkosi yami. Eish. Eish. Ama program adalwe emabandleni ayamlimaza umoya kaNkulunkulu. Kangangokuthi la semabuza ukuthi lama program eniwasebenzisayo niwathathephi. Because I program ithi uma inkonzo ingena ngo9 iphuma ngo11. Uma kushaya 11:30 inceke yenkosi isamela phana abazalwana basahlalisekanga. True. Noma umoya kaNkulunkulu ungehla babebandleni. Uwehla umoya kaNkulunkulu. Remember now umoya kaNkulunkulu mawehla uza nezinto zethu. Yes. Uza nezibusiso, uza nokusicorrecta, uza nokusiguide endleleni. But abazalwane uyothi umoya kaNkulunkulu wehlile kuworshipper bese bebheka isikhathi sokuthi okay sokusikhathi sezwe. Vele mele siphume ngo11. We are quenching the Holy Spirit. uNkulunkulu uyakhuza emabandleni ukuphila ubungcwele. Uthe namhlanje baba mangivuka ekseni bengingakavuki ngisebuthongweni nje ngaphaphama kancane. So kune voice ethi kimina, my church thinks they know me but they do not know me. My church ngilale futhi baba. Le voice iphinde ngathi iphinde ephusheni. My church thinks they know me but they do not know me. So ngamanye amagama baba kunento eshodayo ebandleni likaNkulunkulu. Kunentando makathi intando yakhe ayenzeke emhlabeni njengoba iyenzeke ezulwini. Silahlephi ezibandla likaNkulunkulu. Silahlephi la kukhona you know the Lord is an omni-God. Khona la uNkulunkulu when he comes lapha encwadini kaSamuel and he rescues uDavide. Ezwa umkhuleko kaDavide, there's a verse la uNkulunkulu lithi wehla yena ngokwakhe lithi emakhaleni wakhe kwakufutheka umusi. That's how great our God is. Eish. Bese there's a verse that speaks about ukuthi lapha yana ku Exodus makathumela uMoses ukuthi uMoses akaletha abantwana bakaIsrael entabeni but bangakhuphuki intaba. Intaba yonke lithi lenkosi the mountain was shaking. Kugijima imibani lithi lenkosi abantwana bakaIsrael basaba. Yilowo ke uNkulunkulu esimkhonzayo. That's who God is. Lo esimakhe emabandleni baba. Lo understanda yonke into. Lo understanda yonke into ake simquestione umuphi. Umuphi lo understanda lo vumela yonke into. Lo osivumela njengabantu besifazana ukuthi senkonzweni singaqokanga umuphi. Lo vumela ukuthi thina abantu besifazane senkonzweni siveza ama cleavage siveza amabele ngaphandle umuphi. Inkosi yami. Umuphi loNkulunkulu? Hey. Lo osivumela ukuthi sigqoke kubonakala iphenti lihamba khona kuze kubonakala ama dimples wezinqa nama dimples wamathanga endlini kaNkulunkulu umuphi. Lo osivumela ukuthi sikhonze ingceku zabo baba zigqoka amabhruko abapintsha veza ubudoda babo umuphi. Ngoba lo mina uNkulunkulu engikhuluma ngayo wathi kuMoses khumula lezo imbatata ngoba le ndawo kuyo ingcwele. Inkosi yami. uNkulunkulu ongcwele kuningi okusilahlekele. He is saying his will be done on earth as it is in heaven. Baba ezulwini I don't think ukuthi khona umuntu ogqoka isicephe. Angikholwa mina. Ezulwini I don't think ukuthi kunomuntu oba unappropriate. Ngine question baba engiyibuzayo ngiqondise ebandleni. Bangixolele kakhulu abazalwane. Ngine question engiyibuzayo sihlulwa amanye amabandla. Uma umntwana baba aye esikoleni gqoka uniform. Uma umntwana odlala ibhola maye ebholweni une uniform yakhona. Uma udokotela noma unesi emsebenzini une uniform yakhona.
AmaZayoni mayenkonzeni agqoka amaroko amboze avale. Amapostoli ayavala. Angeke uthole umZayoni agqoka iroko eliveza amathanga. Thina ndlu yenkosi, thina ndlu kaJesu sithakathwa ubani? Did the blood of Jesus set us free so much that we go naked in the house of the Lord? His will be done on earth as it is in heaven. Hey, Nkosi yami. Hey. As it is in heaven. Even when you go to interview, you should wear and dress appropriate. Why endlini kaNkulunkulu kukamagida sibhekani? Why? Uyephi umoya kaNkulunkulu emabandleni? Umuphi lo ngoba lithi izwi lenkosi, be ye holy for I am holy. They will argue and say holiness has nothing to do with modesty. But modesty is a must endlini kaNkulunkulu. Cover our bodies. It's very important, baba. And living a holy life. Lezi zinto esingafuni ukuzenza nenhlonipho esingafuni ukuyinika uNkulunkulu iyenza ukuthi uNkulunkulu alifulathele ibandla. Iyenza ukuthi endlini kaNkulunkulu kugcwale kungene izibi. Uma baba uvula umnyango kuzongena izibi endlini. Remember the Lord said he shall never leave us nor forsake us. But uNkulunkulu even abantwana baka-Israel, he punished them so many times. Akamfuni umuntu ongayenzi intando yakhe. His will be done on earth as it is in heaven. Ake sibuyeleni kuNkulunkulu siyofuna intando yakhe. Umzimba kaKristu ubuyele ube yilento afuna ukuthi ube yiyona. Lithi izwi lenkosi siukukhanya kwezwe. Asikwazi ukuthi sisukukhanya kwezwe kodwa nathi senza izinto ezenzwa yizwe. You know, if you can go to internet, utype maybe pose a question. Ubuza ukuthi which is the worst church in South Africa? Kuwo wonke ama doctrine wamabandla khona. They will tell you ukuthi a Christian church. Christian church, because bathi sinqanyuluwe emthethweni. Wonke umuntu uyenza into ayifunayo ngesikhathi asifunayo. Ngithunywe uNkulunkulu baba. Yo. Ngithunywe uNkulunkulu. Ufuna uthando laqala. There is so much. The Lord loves the church so much. There is so much that the Lord has brought into church. There are things that the Lord has installed for the church. We are suppressed yamangala asiphumeleli siyahlupheka ezabazalwane. Kanti asiyenzi intando nawe baba njengobaba wekhaya unomthetho wasekhaya. Unendlela ofuna ukuthi umama nabantwana benze ngayo bakuhloniphe ngayo. Uma your child is rebellious, ulo mntana lo uzomenzela kanjani izinto ezinhle? Yes, true. Ngizokusho lo ngikuphinde baba ngoba umoya kaNkulunkulu kade ungihlupha ngawo. Abazalwane abafuni ukugqoka baba. Amen. Abazalwane abafuni ukugqoka. Abazalwane abafuni ukugqoka. Uzobafundisa kanjani abantwana bakho ukugqoka nawe ungagqoki? Because babona kuwena. So ngindluleke baba lapho. Yes ma'am. Enye into uNkulunkulu okunye ngizokujumpa aye wakhuluma ngakho baba. Ukuthi abantu are dying outside. Usethi umoya kaNkulunkulu baphi omama besililo emabandleni? Baphi omama besililo emabandleni? Abazolila bafundise namadodakazi abo ukulila. Ake sibuyele encwadini kaJeremiah. Ake sibuyele nje encwadini kaJeremiah chapter 9 from verse 17 baba. Baphi omama besililo abazolila bafundise namadodakazi abo ukulila. Ibandla lilile ngenxa ukuthi omama besililo balilile. Omama besililo kunale ndawo baba bebeyibamba enkosini. uNkulunkulu uyazizwa inyembezi zomuntu wesifazane. uNkulunkulu uyakulalela ukukhala komuntu wesifazane. Omama abasindisiwe asafuna ukukhuleka.
izwe lethu liyamosheka. Abantwana bethu bakhwela umoya obutabani. Abantwana bethu bakhwela umoya bayadakwa ngendlela eyisimanga abalali. Umntwana from 13 years ugijima ulala le endaweni zomjive. Because abantwana babanjwa umkhuleko. Uphi umama ozoma esikhaleni akhalela eSouth Africa? Kwamadodakazi wethu, they don't know how to pray. Bakwazi ukuzithanda nokuzinaka bona, asisho ukuthi ku wrong. Bashawa izinto nasemishadweni yabo ngenxa yokuthi abekho mama besililo anymore. Thina masikhula wawuke uzokudazula kumama ekhuleka athi babuya ingcwele athi inkosi ivimba lokho athi inkosi lokho akuzukuyenzeka ukhona wena Simakade ukhona wena Simakade agcizelela athi wena ukhona Simakade baphi labo bomama namhlanje. Uma uNkulunkulu evusa umama ozokhuleka bonke ebandleni bajika naye bambuka ukuthi ayibongenwe yini lona. Ake sifunde baba. Jeremiah 9. Is it 9, Mama? Yes. Yes, 9 From verse 17 baba. Verse 17. Yes. Okay. Usho kanje uJehova Sebaot uthi qaphelani nibiza besifazane besililo ukuba bafike. Yes. Nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike. Yes. Basheshe besikhihlele isililo ukuze amehlo ethu amulukele izinyembezi. Yes. Nezinkophe zethu. Ngamanye amagama ukuze nathi amehlo wethu agcwale izinyembezi. Kusho ukuthi umama uyirecharger. Umama is the reviver of the church. When a woman is crying to the Lord, the whole church shall cry to the Lord. Hey Nkosi yami. Qhubeka baba. Ngokuba izwi lokukhala lizwakala livela eSiyoni lithi. Oh no, oh yes 19, yes 19. Okay, ngicela ukuqala ku18. Yes baba. Yes. Basheshe basikhihlele isililo ukuze amehlo ethu amulukele izinyembezi. Yes. Nezinkophe zethu ziphophozela amanzi. Nezinkophe zethu. In other words, nezinkophe zebandla. Yes. Ngokuba izwi lokukhala lizwakala livele eSiyoni lithi yeka ukuphanga kwethu sijabhile kakhulu ngokuba silishile izwe ngokuba badilizile izindlu zethu. Yes. Yebo zwanini izwi likaJehova nina besifazane. Yes. Izindlebe zenu zilamukela izwi lomlomo wakhe. Nifundisa amadodakazi enu ukukhala. Yes. Kube yilowo nalowo umakhelwane wakhe ukulila. Yes. Ngokuba ukufa kwenyukele emafasteleni ethu. Hey, Nkosi ngokuba ukufa kunyukele emafasteleni. Yes. Kungene ezindlini zethu zamakhosi. Yes. Nawu kancane baba kungene emafasteleni ethu ezindlini zethu amakhosi. Singamakhosi. Jesus Christ is the King of Kings. Oh my God. Ukufa kungene kwaze kwanyukela emafasteleni. Ukufa kungene nasemizini nasezindlini zabazalwane. Ekhonza umntana kaNkuluNkulu kodwa umntana wakhe usathana amfaka umoya wobutabani. Ukufa kunyukele ekholwa abona umntana akathi mama nginomoya wedlozi ungene kanjani umoya wedlozi. Ukufa kunyukele emafasteleni ukufa kungene nasendlini kaJehova. Hey Nkosi yami. Ukufa kungene nasethempelini likaNkuluNkulu nasealtareni likaNkuluNkulu. Bapho mama besililo baphi? Bashonephi? Qhubeka baba. Ngokuba ukufa kunyukele emafasteleni ethu kungene ezindlini zethu zamakhosi ukunquma abantwana ezidaladini nezinsizwa ezigcawini. Abantwana ezidaladini nezinsizwa ezigcawini. Khuluma usho kanje Phelela nje lapho baba. Okay. Ngiyabonga. Yes ma. The rate yabantwana abadakwayo baba ngiyafisa bazalwane babe nesoli kamoya. Yeah. Musu kujabula uthi abakho ba right. Umntana weAfrica umntanakho. Musu kujabula, don't be selfish ujabulela ukuthi wena usindisiwe. Bayafa ngaphandle abazali babo abayazi inkosi yamakhosi wena uyayazi.
Uhlalelene efonini ungamesikhaleni. Uhlalelene ku TikTok ungamesikhaleni. Uhlalelene. Uma kungakhuleki wena owazana nenkosi, mele kukhuleke bani? Mele kukhuleke bani? Inkosi yami. Bayafa ngoba omama besililo inkophe zabo azisagcwalanga izinyembezi, sigcwale enye into engisabu kuyisho. Yazi ngikhumbula baba ngisakhula indlela engangithanda i-makeup ngakhona bangangishaya abazali ngikhuluma ngami baba. Yes. Ngangithanda i-makeup ngalendlela leyo ukuthi ngelinyanga umfundisi wami wathi kimi ubaba umthethi sewashona. Wathi kimi mntanami vele uyiyeke nale makeup ngoba mase ukhala kuvele kuhlangane konke. Izinto esizithandayo ziyasilimita ebandleni ukhala kuNkulunkulu. True. Because uma uqala ukukhuleka umoya kaNkulunkulu wehlela phezulu kwakho uyasaba ukuthi kuneinkophe zakho ifake ngemali zizomosheka. I-makeup yakho izomela uzophuma sowumubi phela ebandleni. Waste. Uyayibona lento le. So kunezinto vele ezingabaleka ukuthi singazenza masendlini kaNkulunkulu. Because endlini kaNkulunkulu yila sikhala khona, endlini kaNkulunkulu yila siba vulnerable khona, endlini kaNkulunkulu yila sifuna ubukhona bakaNkulunkulu. Ubukhona bakaNkulunkulu abufiki kuwe ube a normal person. Yeah. Bufika kuwe amehlo akho agcwala inyembezi. Lithi abantu abasha bayabhubha ngaphandle insizwa ziyafa esigqawini. Bakwazana bodwa, babulalana bodwa, abantwana bayabulalana insizwe esikolweni. Kungani kuncipha omama besililo? I-rate yabantwana abathwasayo baba. It's very hard. I-rate yabantwana abathwasayo. Ngapha lithi izwi lenkosi ivumelana abantwana beze kimi ngokuba umbuso wezulu ngwabo. Musu ukujabula ukuthi uzufanekisa abantwana bakho uthi niyambona usibongile lo kamakhelwane ungafani naye. Utshela umntanakho. Thuma lo mntanakho ayokhulekela usibongile. Don't take pride ukuthi abantwana bakho ba right. Wena ukukhanya kweza ima esikhaleni bapha bomama bazoma esikhaleni. Amen baba. Amen. Ngicela ungidlulisa i-message yokugcina uNkulunkulu angiphe yona. Yes ma. About ingceko zikaNkulunkulu. Okay. Iwumbuzo. uNkulunkulu angiphe wona. Ungibuze uNkulunkulu uthe God spoke about the giants of salvation. Who will lead young servants to God? Wabuza wathi where are the giants of salvation? Ba azangathi bathuleleni baba uthe bathuliselweni. Bathuliselweni where are the giants? Because abafundisi bakudala baba sorry to say abafana nabo babuchiliza ne gang le yabo yibona okumele bahole abafundisi bamanje babaholele enkosini babafundisa indlela. uSamuel wafundisa uElisha indlela akazihambelanga nje. uSaul ukuze abe inkosi wafundisa uSamuel indlela. uDavide wagcotshwa uSamuel. Laba abafundisi bamanje inkosi into ekhala ngayo bagcobana bebodwa bebancane bonke bagcobana bodwa. That's very true. It's true. Bangixolela abazalwane baba kakhulu ngumprofeti kaNkulunkulu ngizokhuluma lento uNkulunkulu athi ngiyikhuluma. Where are the giants akumele bahlahla indlela? Uthi uNkulunkulu bathuliselweni. Because they should be the ones who teach these young pastors, these young servants indlela kaNkulunkulu. Because most of the young pastors uNkulunkulu akajabulanga ngendlela yabo. Yes. Yes. Baphi oSamuel babo? Baphi? Bapho Eliya babo? Uthi umoya kaNkulunkulu bathuliselweni. Laba baphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Nkosi yami. Usethi umoya kaNkulunkulu as a result laba bamanje laba baba bazala abantwana abakhubazekile. Bakhubazeka kanjani? It's because the salvation aba introduce kuyo yile engenamthetho. Yile engenasimilo. Bayashesha ukulimala bayashesha ukuwa.
I-understanding yabo ithi ku-right ukuba umntana kaNkulunkulu uphuze. I-understanding yabo ithi ku-right ukuba umntana kaNkulunkulu ujole. I-understanding yabo ithi ku-right ugqoka noma ikanjani endlini kenkosi. Because bakhuliswa abantwana, umntwana akakaze amkhulisa umntwana. Yeah. Futhi akekho umntwana ozikhulisayo. Umntwana ukhulisa umzali. Ngiyayithanda indaba kaNkulunkulu. uNkulunkulu baba istructure sakhe sefamily. Ama families esinawo uNkulunkulu uthathele from the structure sezulu. Yes. Lento uNkulunkulu asiphilisa yona kuma family yinto ayicreate nezulwini ukuthi ku kanjalo. Uma efanisa into yasensindisweni iyafana nento yekhaya. Okay. Yes. La ekholweni awukwazi ukuthi uvele uthi umntwana uqeda ukuzala wena sowukhulile so drive ipholo usafaka ipampers. No. Uma uba nomntwana ezumama uyamkhulisa lo mntwana umncelise umkhulisa azabe sesigabeni sokuthi uba intombi mangabe intombi abe insizwa ubaba wakhe amdodise makaba insizwa pho la ekholweni why sifuna ukujumpa why singaphatheka umoya ingcela ukhala ukuthi abaphatheki zikhona ingceko ubagcobile kodwa abaphatheka abafuni ukuphathwa balimaza ibandla as a result. Where are the giants? Where are the giants kaNkulunkulu? Sibathuliseleni. Abanikwa ngani amathuba asibukeli kubo ngani? Yes uNkulunkulu uyakhuluma nathi. That is why lithi lenkosi inceke kaNkulunkulu yathi ku Saul lezi imali kubiza ithi khuluma Nkosi yami ngilalele. uSamuel ngokwakhe bengazi ukuthi akathini. Ingakho bekabuye alokubuyela kumpriest. Umpriest uyamguide. Uthi kuye buyela bese uthi yebo khuluma Nkosi ngilalele. I'm not talking about spiritual father. I'm talking about ingceko zikaNkulunkulu ezisaphila ngobungcwele. Eziphila insindiso engacompromise engashitshwa. Ayishitshwe insindiso bazalwane. Ayishintshwe insindiso. Angeke uze uyishipe. Insindiso ayivumeli noma yini. God is holy. The church has to be holy. We should live a holy life and teach our children to live a holy life. It's very important. Salvation is not just a doctrine. It's not just a routine. Impilo kaKristu. He demonstrated that life. Ayihambi insindiso baba la kuthanda khona nala sifuna khona. Le nsindiso understanda yonke into akuyona kaKristu. Ngicabanga ukuthi ngiqedile baba. Oh. Yeah, ne. Ngicabanga ukuthi ngiqedile ngicela ukugqugquzela abazalwane ukuthi Yes. ake sibuyeleni enkosini. Ake silahle lensindiso ejwayelekile. Ekwenza ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu ukhulume noma ikanjani. Utholakala noma ikuphi. Ubloma nanoma ubani, ujiva noma ikuphi kodwa usindisiwe, unendodana ngaphakathi unoKristu ngaphakathi. Lo mntwana umjayivisa yonke indawo lo akeze ukulimala yini? Eish. Lo mntwana umdlisa yonke into akeze ukulimala yini? As abazalwane we nurture, we protect the child in us. Eish. We protect Christ that is in us. We do not live anyhow. Eish. Another thing baba sivelela izinto ezabazalwane because there is no protection. uNkulunkulu usinike ingelosi zakhe to be our spiritual guides. Yes. Our bodyguards. Yes. So now ingelosi zikaNkulunkulu zingcwele. Nazo azihlali la kungcole khona. Sometimes siwele izintweni because iprotection kaNkulunkulu isukile kithi because asibuphili ubungcwele. Umntwana kaNkulunkulu lithi be ye holy for I am holy. There is no way you can be a child of God without holiness. Akwazeki. Asibuyelene ekhaya sofuna inkosi. Kule insuku esiphila kuze ake sibuyeleni sofuna inkosi lithi izile nkosi yofika njengesela. Jesus Christ can come at any time. Isela malingena ekhaya aliyenze appointment ukuthi kusasa ngizogqekeza ngingene. Uzothi usanethezekile ezoneni zakho afike uJesu Kristu. Yeka sowukhonze kangaka uyolahla ekugcineni. Athi angikwazi.
ngenxa yokuthi wena awuzange uvume ukuthi uKristu akakuphathe. Uyabona le ncwadi iBhayibheli baba, it's our guideline. iBhayibheli lizokufundisa ukuthi inkosi, what is it that he wants from us? Lizokufundisa ukuphila ubungcwele. Ngiyabonga baba. Wow. Yo, mama, siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu. Mama. Siyidumisa inkosi nawe. Angasigcinela wena kakhulu. Bazalwane bami, lapha emakhaya ngithemba ukuthi nithokozele imessage umama bekade silethele yona lapha namhlanje. Sizofika naye lapha eThekwini bazalwane bami, sivele sesiqalile sizomletha nalapha eThekwini, sizoza naye lapha bazalwane bami. Sizohlela nje, sizoorganize, sizonazisa. Mhlawumbe ke mama, nakulabo abathanda ke ukuxhumana nawe ukuze ngoba baningi lokhu bengithinta, mhlawumbe bangakuthola kanjani? All right baba. Ngicela ukushiya inamba yami. Yes. It is 063 Okay. 17 Yes. 999 Yeah. 30. 063 17 999 30. Umam Khawule. Mama Khawule, siyabonga kakhulu mama. Thank you Amen. so Siyabonga much. uNkulunkulu baba. Siyabonga kakhulu. Bazalwane thina ke lapho asihlangana lapha eThekwini ngomhla ka-28 February. Sizobe silapha na 1 sinamba abantu lapha na, but ke ama details azolokhu elandela nje kahle kakhulu bazalwane bami. Kodwa i-address yakhona lapha na ithi 10 Steel Road, kungase Wandamiya lapha na eThekwini, kungase Wandamiya lapha na eMorning Side. Sizobe silapha bazalwane bami. Siza nesemina, sizokhuluma ngezinto zakho health egameni likaJesu. uNkulunkulu kanigcine anibusise, sibonane nange episode yethu elandelayo. God bless.